uTimothewu wokuqala isahluko sesihlanu soqala ufunda evesini lokuqala. Ungayikhaci indoda endala, kodwa yiyale njengoyihlo, namadoda amasha njengabafowenu, abesifazane abadala njengawonyoko, nabesifazane abasha njengawodadewenu, ngenhlanzeko epheleleyo. Yazisa abafelokazi abangabafelokazi boqobo. Kepha uma umfelokazi enabatwana noma enabazukulwane, labo-ke mabafunde kuqala ukuhlonipha indlu yakwabo, babuyisele okufanele kubazali babo, ngokuba kuyabongeka lokho phambi kwaNkulunkulu. Lowo ongumfelokazi ngoqobo oseledwa uthembele kuNkulunkulu uhlala ekunxuseni nasekukhulekeni ubusuku nemini, kepha lowo ozinikela ekutamaseni ufile esekhona. Yala ngalezo zinto ukuze bangabi nokusoleka. Kepha-ke uma umuntu engabondli abakubo, kakhulu abakwakhe, ukulahlile ukukholwa, mubi kunongakholwayo. Makangafakwa esibalweni umfelokazi uma engaphansi kweminyaka engama-60, owabe ngumfelokazi wendoda yinye, ebongwa ngemisebenzi emihle, uma ondlile abantwana, uma engenisile izihambi, uma egezile izinyawo zabangcwele, uma esizile abahluphekayo, uma ekhuthalele umsebenzi wonke omuhle. Kepha abafelokazi abasha ubenqabe, ngokuba uma sebetamasile bedela uKristu bafuna ukugana, banokulahlwa ngokuba bachithile ukukholwa kwabo kokuqala. Futhi-ke bafunda nokuvilapha, bezula izindlu ngezindlu, bengavilaphi kuphela, kepha behleba, bezigaxa kokungekwabo, bekhuluma okungafanele. Ngakho-ke ngithanda ukuba abafelokazi abasha bagane, bazale abatwana, baphathe indlu yabo, bangasiniki isitha ithuba lokuthuka. Ngokuba nakalokhu abanye sebechezukele kuSathane. Uma owesifazane okholwayo enabafelokazi, makabasize, ibandla lingasindwa, ukuze lisize abafelokazi boqobo, amalunga aphathe kahle akuthiwa afanele ukutuswa ngokuphindiweyo, ikakhulu lawo akhuthalela izwi lokufundisa, ngokuba umbhalo uthi, ungayifaki isimfonyo inkabi ebhulayo, futhi isisebenzi siyifanele inkokhelo yaso. Icala eliqondene nelunga ungalemukeli kungekho ofakazi ababili noma abathathu, abonayo ubasole phambi kwabo bonke, ukuze nabanye besabe. Ngiyaqinisa phambi kwaNkulunkulu noKristu Jesu nezingelosi ezikhethiweyo ukuba ulonde lezo zinto ngokungazinqumeli, ungenzi lutho ngokukhetha, ungasheshi ubeke izandla noma kubani, futhi ungahlanganyeli izono zabanye, uzigcine ube mhlophe, ungabe usaphuza amanzi odwa, kepha phuza iwayini elingcosana ngenxa yesisu sakho nobuthakathaka bakho obuvamileyo. Izono zabanye abantu zisobala, zibandulela ekwahlulelweni, kepha abanye ziyabalandela. Ngokunjalo nemisebenzi emihle isobala, naleyo engenjalo ingesitheke.